sibukelana phansi, sikhulumana kabi. Uyabona mina ngangathi kuthiwa abantu abarong noma abantu abakhonza ukuthi yilolu hlangothi. Kodwa sekujikile namhlanje. Sekujikile namhlanje ababhemi bona abantu abaphenduke lo lehlangothi. Ababhemi namhlanje abasathembele. Akakwazi umfowethu lokuzotshela ukuthi aziphethe ugaxele. Ngicela ungibonise makunje ngoba meke wamtshela iyadlula leyo ndaba. Sizoba namadoda anjani njalo. Indoda engakwazi uqinisela lento eyitsheliwe. Ihlale naye idle nomuntu oyitsheliwe. Namhlanje amadoda namhlanje akwazi ukuzowatshela inkinga nakho obhekene nazo. Ngoba izothi nebulalo plan njengoba sekwaba namafoni. Hey wesiphalani bene nosiphalani. Ezongitshelela isigaqa. Amadoda wenza kuhla ngezigaqa. Amadoda namhlanje atshelana ngezigaqa. Isigaqa sendaba. Ekugcineni kosuku sasa babhemu kufanele mawenzekile lento engiyifisayo engifiselayo futhi ukuthi niyenze ukuze niqhubeke inkonzo yasemakini. Uyabona nje no ubaba uNcube ugane uMaNkwanya ubaba uNtulwana ugane uMamselile. Yabo angithi ngithi ngiyabo into abayibonele kwabaphambili bayiphila basebenza. Nani lento yibukeni babhemi inhle lento ningaboni labantu bengenzela bonke bese bebulala izandla zabantu. Namanje ngiphinda ngicela ukutshela umsayithenga uthando. Ningalithengi uthando ngoba nipenda apha nibulala izandla zabantu ngokuthenga uthando. Thanda lidayisi. Thando nje akaze kube imali. Thando nje kuyimene. Luyimene. Ngiyanicela bafowethu ngiyanicela ake nifundeni ukubumbana nibambane. Umuntu maxoxela inkinga yakhe munye inkinga yakhe nobabili. Mawubona futhi uthi ubikho umtshele sibanibani ungangitsheli inkinga zakho mina akuhlali ukuthi esifubeni sami. Angifuni kusasa indaba zakho usuzizwa ngibe umuntu owayikhipha. Mina sami isifuba siyahluleka ukuhlala nezinto zabantu. Kodwa siwadinga amadoda angakwazi ukubambisana umuntu bayizokutshela inkinga zakhe bese kunithuba. Khona babhemu namhlanje abasemajele abanye basemathuneni wafika lo kwamtshela ukuthi azokhuluma isixabene wathola ithuba. Wathola ithuba entombini yalo ekade ezombikela ngoba ethi umthembile. Asuke lo instead ukuthi alungise indaba afike lapha abuze lo yini nibangana sibanibani ambona umuntu wesifazane ethambile bese ethola ithuba lokungena phela dotsa umbesa esikubeni. Abekho namhlanje abanye besamajele. Nani uma ngabaniki strong mentally ngizophelela emajele. Ngiyadabuka ngoba kunale moto bano God 7 Legend 55 ngisazophuma nihambe ngeimoto lana ngisazophuma nibe imanager kodwa ngibabhlungu babhengele ngilana mangazwakala ukuthi kwimfundo yini nayisebenzisa ngendlela eronke. Ingane zabantu mayifika iletha ama CV nibona ukuthi ifakene emakamereni nilale ngoba nithembisa imisebenzi. Imfundo yenu angabe udestroya isizwe. Kunababhemu namhlanje abafundile abanento eziningi abangakwazi ukwenzela ngazo abanye abantu izinto ezinhle kodwa bane advantage ukudestroy ingane zabantu. Umuntu ngoba unamandla asebenzisa amandla akhe ngendlela eronke. Ney'ngane zabantu ey'ngene ey'nkampanini ey'qashwa namhlanje ziqashwa ngokulalwa ngabantu abasebenzisa amandla ngendlela eronke. Ayisowishi la mina bebengaphela abantu besilisa kanjalo. Abantu besilisa abathatha i-advantage ey'ngane zabantu. Ingane umuntu mayihluphekile abona ukuthi ngcono ukuze ayisiza alayilala. Akuyona impilo akubona umuntu lo. Ubulwane okufanele bukhuzwe ngoba kusasa kuzoba iy'ngane zethu ezizolalwa ziqashwa ngokulala. Kodwa abanye benu bangilahlisa ngithela. Kodwa mhlawumbe ngoba besincokola phela asikho serious kangaka kodwa ndibafethe ezinye izinto ningayithathi light. Because lezi zinto enizoyithatha light izona enizogaxela ngazo kusasa. Ngiyanifisela abafethu niphumelele bona konke nokuhlelayo nenikufisayo. Kodwa ukuphumelela kwethu ningakusebenzisi ngendlela eronke.
ngicela ungayithathi advantage ngomuntu ohluphekile. Ungayithathi advantage ngomuntu ohluphekile. Uma ungenalo usizo mtshela unalo usizo. Ungamthembisi umuntu usizo ongenalo. Ngoba nabo sebesamandla. Msazoba zimanager labanye mhlawumbe benza teaching bazoba ngoprincipal. Ngokwehlukana kwezinto enizenza ungadlali ngomuntu ohluphekile ngoba usebenzisa amandla. Khona insizwe yabantu abadala uphakela umthakathi. Ade expose umasipala abaningi. Adlala ngengane zabantu umuntu alethi i-CV yakhe thiwe jika ngane. Alalwe aqede futhi angafakwa umsebenzi. Ningawasebenzisela asiwadinga amadoda anjalo. Sidinga amadoda aqotho. Futhi asiwadinga amadoda acabanga ngempilo. Yes. Ayifuneki indoda ecabanga ngethuluzi. Indoda ecabanga ngethuluzi iyingozi kwi-society. Indoda nje ethi mayicabanga ngethuluzi i-wrong. I-wrong. Uyazi ngeni mina ngishumayela nesitimeleni. Mangifika la eBria kwafika enye ingane kimi isithi lengane yazi ngibuzwe la phakathi ukukhuluma ukuthi masibantu asufuna ukuxolela ukuthi mina yedwa ukuthi bengisho njalo impela yini kanti likhona yini ukuthi isithi ke lengane ngiyabuzwa baba ukuthi angixolele ngicela ukubuza-ke mina njengoba mina namhlanje ngingeyona intombi ngala lo baba ongizalayo ngimxolele kanjani nala kodwa futhi asiwadinga amadoda alala nezingane zabo. Asiwadinga amadoda athi mebona ingane abona umuntu okulala naye. Bafowethu ake sizameni ukwakhana sibe nesizwe. Umuntu wesifazana akathi mebona umuntu wesilisa abona ishelter yokucasha. Akangaboni asingabi izilwane. Khona babhema abazilwane. Khona babhema abazilwane. Mawudade wenu ufanele ahambe ufuna ukuthi ingane yakhe ayibeke emhlane ngoba ngikushiye lengane ngoba isilwane. Khona abantu besilisa abangashiyeki nezingane zamantombazana. Khona abantu besilisa abangashiyeki nezingane zamantombazana. Ingane zamantombazana eziningi zilimele la ngaphandle zilinyazwa abantu besilisa abangacabangi, abazilwane. Abayizilwane umuntu kwazi pheke umuntu bengane ezalwa nguye alale nayo. Asiwadinga amadoda anjalo kulelizwe. Izwe lakithi qilazeke kakhulu lidinga amadoda amanje azokhula aveze labantu besifazana ukuthi nisengasathemba thina sona la madoda ahlulekile ukucabanga. Umuntu sifazana mebona wona ufuna abone indawo yokucasha. Wayithenga mashana ngeke sibe namadoda anjalo. Madoda athathe advantage. Hayi ngeke babhemu ngeke babhemu. Ngiyisebenzisile yona. Lethi izokujwayela igcine yakhela kuwena. Gcina yakhela kuwena ugcina ungakontroleki. And once umuntu wesifazane wathi no hayi bese amtesta nje nawe ngathi no and lalela fulani lalela kusacabanga ngemizwa lalelani. Uyovuka ekuseni angagezi uyoshaya ovalo imini yonke. Ngizehle ngane ngibophise la engagezi. Cabanga nasebusuku adithi no waphoqa. Ngibafana bakithi ngeke nimadoda nisebenze kanzima ngana akha makusasa nalahle into encane.
lahlekelwe ikusasa leminyaka emingaka bethu uhlala university for 4 years 3 years uyilahle nje umuntu wesifazane othe no wathi wena uno wakho uthi yes kanti uno yashintsha nabe yes ukhona othembisa uqinisile utobheka uyazi bafowethu njengoba ngimtshela abantu abanilana akubona bonke abantu njengoba nila abathokozile ngokwakweni la wagcineni lamazwi awaringi la kunina ahlale la kunina akubona bonke abantu njengoba nilana abathokozile khona lokho eshile ethi ngoze ngimthole akakhathali hayi ngoba ekuthanda ufuna ukukrasha uzibona ukuthi uyini omunye ex yakho owayithanda nayithanda wayibamba ephutheni wena wayibamba ephutheni kodwa ngoba isiyayibona ukuthi ayibutho namhla ifuna ukukrasha elizobuwina ngoba yazi ukuthi wena make yagqoka esincane isiketi nje uweak awufuneka amadoda weak indoda ibe strong indoda ime nje balance ibe yintshe yikho nje namhlanje zathi sibizwa ngenhlanisuthi ngoba siguquka masithenge no nani ngiyanifisela ukuthi nime mina ngiyana nomuntu wesilisa otshela umuntu wesifazane ukuthi ufunani futhi akungena lo muntu wesilisa othathwa ukuthi intombazane iyamfenza sisebenza njalo njengoba ifenza mina bangaki bafenza njengoba ngifenza nje iphetheni ube nalombuzo empilweni yakho lo muntu wesifazane uhambe wela bonke abantu njengoba wela mina uhamba nani la straight down ngifuna ngoba la yini abanye benu namhlanje osibuzana nje azohambe belanda yonke into la umuntu mesahamba eyocheka lapho uthi uyagula umuzo sethi ngeke ngife ngedwa kodwa abantu abangasini wena ehamba ehefuza lonke ehamba wonke umhlaba lo ehamba ithungatha lento maseyitholile uthi ngeke afele ufuna ukuyobulala ingane zabantu eziyiphethe kahle ngoba yimhluleko ukuyiphatha namantombazana akhona njalo ahambe eyiphose ikhale namhlanje afuna nini mawuwiki azokuthola ngakwazi uba self discipline azokuthola ayingabi-ke nje kakhulu ayibencane kodwa nje ngiyanifisela futhi ngifisela senisebenzile ukubaluleka musani udlala ngekusasani nikusebenzele ukubalana kanzima khona abafanele nifunda nabo abasala e-high school abaye basala grade 7 basala nina nalo ilwa lokugcina ngisavuma ukudidiseka ungasavuma bafowethu selilide lelibanga selilihambile selilihambile ngaso sonke isikhathi uma uzohamba before wenza izinqumo zenzayo before wenze into oyenzayo wophenduka ukuthi uyothi uma uphenduka ubona inkinga ngeke likutshela amanga umbuko uma wakho lo ofaka iphinifa elichibiyele oyithemba lakho ukuthi kusasa lomfana naye ngizokuthola uphumula umbuke lo wakho ngoba kubanda kanjena omemnyango omundana nemfino ngoba kufanele alale endlini uyibukele ngenzaka njengoba kubanda kanjena ezesikoleni ingabhukile icathulo ihamba ngenyanga umbuke lo wakho kuyena ukukhulisile ubaba wakhe esethuneni kodwa wawevuka nawe ngafiki lezi ndawo ekanjena ubona ogesi bebhanyaza bese ubhayiza buka ikini buka uma wakho buka ingane zakwenu ezibona wena njengekusasa lazo phela wona amagama omtshela singitshela osekusele sekukulini ukuthi ngimisele ukuthi kusasa nibe ngamadoda nakusasa futhi sophinde sibonane sophinde sikhuluma ulimi olulodwa ukuthi ayikho indoda ecabanga ngemizwa ayikho indoda ecabanga ngemizwa ngene waqeda umuntu maningi azele asazama asazozala njengaphela namantombazane namhla sifika bona siwatshela into kodwa ngene baqeda
Ngithi ngamajongo. Ngeke phela amajongo. Akhona umzuzu, akhona umpatsho, babekhona. Basasiba. Abapheli. Kodwa impilo ifuna umuntu ofaka amanganyisi. Othe qondile. Labo babona bephezulu bathatha inqumo. Bathatha inqumo. Bathi lokhu ngiyakuyela, lokhu ngiyakuyela, ngifuna lapha. Wafika. Akubanga umlimi, discipline. Discipline. Kwala ngisho isibeke salahani. Mina ngizofuna leyaphela. Kwala sifika chocolate ababiza today. Uyabiza lo chocolate ethi uFerrero Rocher. Niubona uMakamu Gold. Yabiza le yakhe. Ngelithi tsotshe mana. Anwazi. Nisazowazi mase kugatshwe umtshana. Nisazowazi. Kodwa mina ngifisela bafuna ukubona bonke bafuthi bantu discipline. Ngezwana. Isikhathi manje. Asala sekulate. Siyabonga. Sibonga kakhulu bafuthi ukuyihlonipha. Inhlonipho nje eniyenzile isimanga. Engathi ngingaqhubeka nayo. Niqhubeke futhi nizazise. Ungayibukeli phansi, ungayibeki phansi. Ungayibeki wena phezulu akekho umuntu ophakamisa. Bonke abantu abaphakame ngoba bakholelwa kubona. Nawe kholelwa kuwena. Uzoba ilento wasuke ekhaya uzoba yona. Kodwa ungezukulahla ifocus. Ungezukulahla idiscipline. Once walahla lezinto ezimbili uzogeja. Bafana bakithi. Mase kwenzeka. Niyophuza kwabaphuzayo. Phuzani niyikalele. Ngoba ngeke ngithi yekani ngoba mabe noma bena abanelungelo lokuntshela lokho kodwa kube kuyangami ngabe niyayeka nize niqede lento enibhekene nayo. Kodwa ke ngoba ngeke nize niyeke zikaleleni. Njoba naphuma uyabona nje la akekho ukhethiwe nyamaza ukhethiwa idlala generation wayine scratches nabo. Akekho i-wrong turn la. Kodwa manihluleke ukuyihlonipha nokuyela emakhasini ama-wrong turn. Bakuhlinze jointini bakushaya ngani ingozi. Laba abaphuzayo ningaphuzi bese niba yigoli. Ningaphuzi bese niba yigoli. Umuntu wesifazane akashaya. Umuntu wesifazane akabeke isandla. Umbona ukuthi uyakwehlula uyamyeka. Futhi umumyeka awuloko ukuthi buyisa iPhone yami ngakuthengela yona. Buyisa ama-Doritos amowadla ngedate ethize. Uyamyeka. Qhubeke nempilo yakho. Amandla endoda awapheli. Ey'nqumweni zonke enzenzayo be wise. Amantombazane wasabeni. Njoba nilani na khona ngekho la ale kopoyeti ale ngale khona umkwaqo ngale umorodi khona amantombazana lapha khona sepoyeti ahogela yonke umoya nje kulezi ayindawo azobuya azombatha nami niyothi ninebhadi ngini babheni lamantombazana lapha epoyeti lamantombazana ngalapho omoro lamantombazana lapha kophathaweti phumani kuona nizoyingcolisa imizimba yenu ngisho imphefumulo yenu uyibona usunomoya ngathi uyahluleka ukuhlala nabantu yini ukhupha wonke amantombazana nabo bonke abantu ugcina ungcono umzimba wakho ngisho umoya wakho ungcono bethi bayakutshela abanye abafundi ufunda nawo ungabambeki usukontrolwa yile moya ohamba uyihogela lamantombazana amaningi angaka
zimhlophe nje iy'nwele sesibonile, uhlehle iy'nwele nje ekhanda sesibonile. Phumani ey'ntweni eningayiphumelanga.